Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh Jesu. No mabeyiswa ekufe. Haleluya Bethe ikazilenga. Noma beyiswa noma beyiswa noma beyiswa Noma beyiswa. Hallelujah! Hallelujah! Nkosi yami ngiyatshela ukhule umphimbo uqhumile. Hallelujah! Angibingelele bazalwane egameni elihle likaJesu. Hallelujah. Bingelele ubaba uBishop, ubaba uphakathi kanye nomama egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ubuholi bonke bazalwane ngiyabubingelela egameni likaJesu. Amen. Ngiyakholwa ukuthi ubaba ucela uzongithutha la. Ngizwe ngathi angazi noma ukhona lo ngangami enike namisa la. Hallelujah. Ukhona enike nathesta ngayo bazalwane ukuthi akuzovuswa. Ngizwa mangithi Hallelujah! Amen. Ngibonga bazalwane ithuba engilitholayo ayibonga inkosi. Hallelujah. Ngalesikhathi inkosi omsinibusise. Nginayo nje into ethi inkosi akekho nongcono konami obengazoma akhulume ayibonge inkosi uJesu. Akulona ithuba eliyigugu nengilenamelayo ayibonge inkosi. Nginesizathu bazalwane esithi wonke amazwi abantu abawakhulumayo bazoyilanda futhi ngawo. Haleluya. So akuyona into eyigugu ukuthi ngizoshumayela. Haleluya. Inkosi yomusa inibusise. Amen bazalwane. Haleluya. Nokho ke bazalwane inkosi ithande kanjalo. Njengoba ngithi iphimbo lami nokho ngumuntu othanda kakhulu ukudumisa. Haleluya. Kodwa ke bazalwane ngifike ebusuku ngibuye emvuselelweni kamhlaba uyalingana. Inkosi omsinibusise. Haleluya. Angazi inkosi ifuna ngithini phakathi kwenu bazalwane. Amen. Kodwa ngiyakholwa ukuthi yona iyazi ukuthi nishoda ngani. Asikho nesidingo sokuthi ngazi ukuthi nifunani ngoba yena uyazi ukuthi yini edingekile neswelekile namhlanje. Angifisi ukukhuluma kwayizolo nokwakuthange, angifisi ukukhuluma kwangonyaka odlule, kodwa ngifisa ukukhuluma lokhu uNkulunkulu anihlelele khona namhlanje. Haleluya, alibongwe ivangeli. Inkosi yomusa enibusise bazalwane. Ngisahleli phansi ke ngiyalalela, kuyafundiswa kakhulu bazalwane. Ikhona into ethe enhlizweni yami. Insuku esiphila kuzona kuvangelwa kakhulu. Kanti umuntu ovangeliwe akami isikhathi eside. Angiphinde bazalwane. Umuntu ovangeliwe kakhulu wangafundiswa akami. Haleluya, akami isikhathi eside. Ubanjwa, alibonga igama likaJesu, leso sivuthe vuthe nalawo mandla ebekhona ngaleso sikhathi, alibonga igama likaJesu, aphume emnyango umlilo, kodwa ufundisiwe. Haleluya! Umuntu bazalwane ofundisiwe, wafunda efundiswa womphambi kwakhe, waphinda wadlula wafunda kuye. Haleluya! Noma ungalethani nini, uyama. Wafunda nakuye. Zulu khaya. Ingakho amen ubona abantu bazane ababanjwe umoya wemvuselelo yangaleso sikhathi. Haleluya! Angasukuma afakazi ame ngekhanda ame ngenyawo, nivuma amen nisukuma nonke, uhlangana naye futhi aphethe isavana. Nibuzana kuyena. Hawu yena impela. Hey madoda. Haleluya. Uvangeliwe wayekwa kanjalo. Wangafundiswa ukuthi kubanjwa yiziphi into ezibanjwayo ukuze ahlale, ngoba asimi ngoba kunabantu abastrong abami phambi kwethu, kodwa simiswa izinto esizibambile, sayibamba kuye, ngoba abantu bayajika. Haleluya! Asimi ngokuthi kwakhuluma obani. Amen. Sanibona. Haleluya. Kodwa ikhona into esimisayo bazalwane, ukuthi kukhulunyiwe. Haleluya. Ufika wakhuluma ubishop, kwase kuphinda kukhulunywa ngale emva kwakhe. Zulukhaya. Haleluya. Lezi zinto ke, ayibonga inkosi, ziyambamba umuntu omusha ahlale, ngoba kukhulunywa kabili la kumuntu omusha. Lithi likhuluma lizwi, athe esayedwa kube into eziphike eziliphike. Awu, aningezwa. Uthi ashumayeziwe, kanti khona osazofika ashumayele esayedwa. Ayibonge inkosi. Uma kanjani uma sekufika lo ozoshumayela ungasekho la, and yena kalali 24 hours ekutshela ukuthi uyisilima ke phela manje. Oh, sekuthiwa nalokhu ungakwenzi, nalokhu ungakwenzi, ayikho ke leyo. Uyashumayela kade umiswe kahle, watshelwa ukuthi lima kanjani, ikhuluma kanjani umuntu omusha. Ukhona osazoshumayela naye ekhipha zonke lezi zinto ade ikhulunywa. Uma kanjani mase ikhishwa? Zulukhaya. Akabonga uJesu bazalwane. Ngithandile kade ekhuluma la obabucele, inkosi omsinibusise. Haleluya. Wathi wake walandela abazali, amen. Kwabuye kwashunyayelwa kwadinga ukuthi ayilandelele yena uNkulunkulu ngesingaye. Ikhona bazalwane into engihlupha kulezi insuku. Uma inkosi bingangisiza bengeke ngivuthe ngempela, kodwa ke makugcine kuvuthekile kobe kuvuthekile. Amen. Kodwa ikhona into ebithi ake ngingavangeli. Haleluya. Nivangelwe kakhulu bazalwane. Amen. Ikhona into engikhathaza abazalwane kulezi insuku. Ukubona uhlobo lwabantu abasha esinabo. Haleluya. Bayakholwa. Banjani? Banjani bazalwane? Bayakholwa. Osisi, alibonge igama lika Jesu. Nobhuti banjani futhi? Bayakholwa. Haleluya. Sike sakholwa nathi bazalwane. Amen. Kuso lesi sigaba sabantu abanjani bazalwane? Abasha. Ngenhlanhla nje bazalwane lo phambi kwenu uJesu ufike kahle ngumuntu omusha. Haleluya. Bekuhlatshelelwa ebandleni engilona, kahlatshelelwa, kuhlatshelelwa. Ayibonge inkosi. Shunyayelwa. Inkosi omsinibusise. Kodwa kunezinto ezingisizile bazalwane ukuze ngifike la. Angifikanga ngoba nginamandla okufika la ngikhona. Mhlambe bengihluleka ngaphezulu kwakho. Amen. Kodwa into bazalwane engifikisela kwakuningi, ngoba sesikhathi kukhulunywa into eziningi. Uma ungabe ungafundile kuJesu uthi sekukuningi kakhulu ke nawe kusho sigcina thina nje sigcina singasazi. Anisho njalo? Eh? Abamphakathi noma basho lokhu babuye basho kuningi thina kasazi ukuthi sibambeni. Noma mcabaza bafike beshowa kuningi nje. Haleluya. Kodwa bazalwane eyintwana eziningi ezashunyayelwa into eyangisiza yilokho abanalo leli themba lokuthi baye ezulwini bazombona uNkulunkulu, bayazihlambulula. Angiphinde, abanalo leli themba lokuthi bona bafuna ukuya ezulwini nokuthi bayaya baphila ngokuzihlambulula. Leli vesi bazalwane licisho libe namandla kuzo zonke izinto ozenza la ekhonzeni. Ungakwenza konke, ugide, usigidise, haleluya, ushaye ithomo ngezinga eliphezulu, uSathana akanandaba nale thomo yakho. USathana akanandaba nokuthi udumisa abantu bawe phansi, akanandaba naleyo nto. Haleluya, uSathane bazalwane, haleluya, akanandaba ukuthi ivesi ulichaza kuncanywe wonke umuntu agidisa unyawo, akanandaba naleyo nto. Zulukhaya, into esatshwa uSathane ubuNkulunkulu buhlezi kuwe. Ayi. Ayi madoda. Ubukhona bakhe egcwele kuwe. Athi mefika uSathane eze kuwe ngoba kakusabi wena, uyayifikela anandaba nawe, kodwa uma efika athi uyakubamba ngey'nto zakhe, athi uyalunguza, afike ubuNkulunkulu ugcwele kuwe, afike uNkulunkulu, akusaba uNkulunkulu, anandaba nawe, anandaba ukuthi uthumisa kahle. Haleluya. Kodwa usaba ubuNkulunkulu buhlezi kuwe. UbuNkulunkulu buhlezi kuwe, kugcwale kuwe. Manje uhlobo lwabantu abasha sinabo bahlala ku-TV, bakopisa indlela okukhonzwa ngayo ku-TV. Bayifake le. Akekho kunomchwecha omusha. Yes. Ashayisa. Kungithi umoya nje. Hallelujah. Angisazi. Uyibonile ele? Bayafotokhopha yonke into ungabona ngathi uyafutha kanti uyafotokhopha nje. Oh Jesu. Hey madoda. Uthokoze wena njengomholi ekhonza ngento eyifotokhophiwe. Oh kodwa simakade. Ayi hlala imali. Uma uSathane esefika ezohlola Ezohlola. afike uNkulunkulu engekho egcwele ithomoyi egcwele ukugitha egcwele amakhorasi ubuNkulunkulu ungekho. Oh simakade. UNkulunkulu. Hey. Hayi madoda. Glory to Jesus. Hallelujah. UNkulunkulu. Abasha. Oh yeah. Hayi madoda. Hallelujah. Sabe. Umuntu uyazigxisha ngoba uNkulunkulu Yeah. Hey madoda. ngoba indlela ozoyihamba before ufike kule age yobaba before ufike kule age yomamgwabaza before ufike kwi-age yokhokho indlela ozoyihamba Hey. inomuntu olokhu ezolunguza ukuthi uhlabelela ukephi Hlabelelo. ufakaza nje ukuphi Oh yeah. ingozi yabantu abasha ukukopela Yeah. kopela ilimi owayizwayo Awu kodwa Jesu. Hayi nami masengithi shafa mashafa shafa. Awu. Shafa mashafa. Zulu. Uthi uthi uyalalela. Khona. Usuthi umashafa shafa nje. Oh. Uyayishafazela. Uyayishafazela. Uthi ubuthixo abukafiki. uNkulunkulu. Uthathe abantu bese befikile kuNkulunkulu. Yena engakafiki usengozini. Hayi. Ngoba uSathane uzacabanga ngathi usufikile kanti akwafiki akutheste ngento enzima angithi uthanda shafashafa. Oh yeah. Hayi. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Hayi madoda. Ushafafa nasebefikile. Shafaza. Ungakafiki. Oh. Shafa suku. Shafaza nje. Shafaza. Oh shafa shafa. Hallelujah. Jesus. Oh. uNkulunkulu abuye. Into yokufotokhopha inkonzo iyingozi. Ngoba uSathane uzokulinga ngento alinga ngazo bishop ufotokhopha into engabishop kanti uphansi le. Hey. Hayi madoda. Amathesti Manje. alaba bantu abakhuluma iy'limu bekuye awakakulingani. Bekuye. Bekuye. Hallelujah. Hayi madoda. Zulukhaya Zulesabeka. akabongozayo Oh. inkosi omzimba sanibona Halloween phela Amen. Halloween Halloween awukodwa bafowethu Hawu kodwa madoda. athi upostoli ngiyamazi umuntu Yeah. EkuKristu. awubafowethu ekuphi ekuphi hayi esesontweni hayi esesanti by grace Ekuye. ekuye ekuye ngoba uma ekuye bafowethu Hayi madoda. kunempawu Kunempawu zokuthi kuye kukhuluma ngisho into ayikhoka ukuthi kuye ngisho indlela akhoka ngayo iyamchaza Oh yeah. Hayi bo. Hallelujah. Uzulu sabe. Siyabulalana ke manje. Siyajuqa manje. Oh. Inkinga bazalwane ebandleni khona ezodobo khona ezenetha Hayi bo. Angiphinde khona ezami. Singagcwala Bishop wami singagcwala unwebindlu. Kodwa okwazi khona ezenetha. Bese kuba khona ezodobo. Ezodoba ihluphi. Kodwa ezenetha uphathwa ikhanda. Yini ephathisa ngekhanda enhlanzini zenetha? Ukuthi nethe mayivulwa zingena zonke. Ngena zonke. Kodwa zingene ingalimele. Zingene iphila. Aningizwa bazalwane. Ngoba liyalimaza. Zingena zinjani? Ngena zonke. Ayilimele. Ziyaphoseka. Ziyaphila. Noma sezisenethini ziyatshuza ishona le iphinde ishone le iphinde zisadlala umdlalo wokuphila because azifani. Dobo liyalimaza. Kodwa ezodobo uthi mawufaka udobo zolokhaya ivele linqake lugwinye lungene phakathi Ayi madoda. luthi maluyidonsa iphumela ngaphandle isifile ilinyazwa udobo phakathi ngeke sakuhlupha isilungela ibhodwe Ayi. Hayi kodwa ezenetha ziyakhuluma. Hawu ziyakhuluma bazalwa. Ezenetha. Usho ukuthi yena njengoba nje eqinisa kangaka nje usho ukuthi yena asayenzi leyo nto. Ezenetha ke lezo. Mawuthi azehle ikhethi zentombazana angavela amadoda. Angazi awukhaba ke futhi shengeke nje ngize ngikwazi ke. Awungeke ngikwazi shenge ukuba yisalukazi. Catfish. Kuyathwalwa ekhanda mntu omsha. Awu sengibuka ke ngofanele ngithwele. Usho ezenetha Nkosi. Khuluma ngezenetha. Ngofanele nje ngithwele iduku. Awu. Ngimusha. Zuluka. Phela kuyacaca shame ukuthi mina kucace nje ebandleni ukuthi ubani umuntu omusha. Hayi bo. Ngabe sekufana. Umbuzo wami ufuna ukucaca kubani? Hey. Hey. Ezinetha. Ucaca kubani? Uyayithanda izinto ezokucacisa ngaphandle ukuthi uyintombi kanti namandla okuzabalaza uma sebekubona phela labo caca ufuna ucaca kubona awukwazi ukuzabalaza undizela phansi Jesu. Ngoba ngeke ucaca endaweni embili hayi ngimfunga eseCalvary. Awu Jesu. Awucaca ngaphandle. Awu Simakade. Awuzucaca. Ngeke. Wemadoda. Ngala ngaphakathi kuyabanjwa kuyayekwa. Ufaka ipampers u-extra large unathi uyahluleka. Uba hayi bo! Hayi bo! Awazi usayizi onganabukaliswa ngawo uyabanjwa kuyayekwa. Hayi kodwa avecacile. Awaziyo usayizi. Isindo sakho singaphandle. Zulu khaya. Madoda. Ngake ngaba nemvuselelo kwenye indawo ngihlala kaMholi. Ngoba kwaMholi ungahlali ungugogodla ungenawo. Oh yeah. Zulu khaya. Siyaphuma ke ntambama siyemvuselelweni. Hlala nama worship la. We ma worship. Sanibona. Babingelele ma. Haleluya. Uma kuzophumela kuyo emvuselelweni. From 3 to 4. Akuzwakali imthandazo ukuthi kunabantu abayobhekana nesimo etendeni. Kodwa mase kuphuma. Alibonge igama lika Jesu. Umuntu ufuna i-makeup yakhe lapha ebikhona, omunye ufuna umgexo wakhe la ubungakhona, aphunywe endlini. Hayi bo! Eba worshippers. Unga-makeup ubhekene nempi. Iya-make-upelwa impi. Siyaliwa. Hayi wena ingicelo lena amen phansi kwezihlalo. Wezulu esabe. Awulunguze phansi kwesihlalo uhlale kuso amen. Zulu khaya. Glory, glory. Bayasaba! Hallelujah. Izulu lesabeka. Wezulu esabe. Oh Jesu. Ivangeli bazalwane. Lonakele kithi lizolungiswa yithina. Kusengathi insindiso bazalwane yonakele noma kukhulunywa engathi usungesho ukuthi ngisindisiwe ngenxa yabafowethu nodadewethu abandizela phansi. Ikhona indaba engeke ngayikhuluma ngathi thina sibekwe ezingeni lokhozi. Lithi abamethemba uJehova bayakhuphuka. Haleluya njengeyinkosi. Thina sisisezingeni lani bazalwane? Hawu phendulani phela. Sisezingeni lani bazalwane? Hawu kukephi wena uhamba musha? Usezingeni lani? Kuyihlazo ukuthi ukhozi lubanjwe izinja. Yo. Hlazo. Ihamba into ihamba phezulu. Hayi. Isizathu sokuthi uzothwala ubanjwe izinja ingoba luyakhohlwa. Luyakhohlwa ukuthi lona ludalela ukuhamba libuye lwehle. Lubanjwe izinto zaphansi. Abantu abasha kulezi insuku babanjwe izinto zaphansi. Noma ngithi ibandla la kulezi insuku ngoba kubona bodwa. Nogogo nje abangangami hayi bebamba i-8 mntakwethu. Oh Jesu. Khaya. Ayibongwe bafowethu. Besingayenzeni ke siphikise lento. Esemhlabeni libulewa abantu abasindisiwe. Uthi ala kuthiwa libulewa abantu abasindisiwe. Zulu khaya. Bengake kuveleni kamaphumulo. Inkosi omsinibusise. Abathi sizosusa uhlazo laseJerusalema. Ngiyayithanda itimu nevesi engiyibonile kwiposter. Haleluya. Mhlambe ke siqale ngayo ke ningifundele nje yona bazalwane. Ake ningifundele nje yona bese ngiqale ngayo nje bazalwane. Ke sikhulume ngawo nje. Ayibonge inkosi uJesu. Haleluya. Zulu khaya. Ngaphandle kwakho moyongcwele angilutho ke angilutho ngaphandle kwakho. Ngaphandle kwakho moyongcwele asilutho ke. Afunde bazalwane noma ubani osayitholile. Ngifuna nje siqale sikhulume ngayo. Zulu khaya. Verse 17. Ya. Kepha ngase ngithi kubo, niyayibona inhlupheko esikuyona. Lokhu iJerusalema lichithekile, namasango alo ashiswe ngomlilo. Siyaba yini wabazalwane? Uma sichithelelwa indawo yempilo, Hallelujah. uma sichithelelwa indawo yokuvikeleka, siyaba yini? Niyayibona yini inhlupheko esikuyona? Lokho amasango eJerusalema echithekile, eshiswe ngomlilo. Siyaba yini? Niyayibona yini inkathazo? Haleluya! Hallelujah. Ake uthethe seduze kwakho, uyayibona nowamakhelwane. Oh Jesu. Uyayibona lenhlupheko esiphakana nayo. Hallelujah. Lokho. Asalashiswe ngomlilo. Ngiyalithanda elinye izwi malithi wey wena ochithayo kodwa wena ungachithwanga. Uma usuqeda ukuchitha nawe uzochithwa. Oh Jesu. Wozani! Wozani! Sivuse ugange. Awu bafethu sivuse ugange. Wozani. Wozani senze njani? Sivuse ugange. Senze njani? Sivuse ugange. Senzani siyothenga ucingo manje? Oh Jesu. Awu siyobumba ama-blocks. Kwenziwa njani makuvuswa? Haleluya. Ukuthula kubazalwane. Vuka. Ubukhona bukaNkulunkulu. Oh Jesu. Uchitha okungafikeleki kwenkonzo kumuntu. Umuntu nomuntu kumele avuse ugange maqondana naye. Oh yeah. Wozani. Unavusa kuphi ugange? Awu maqondana nawe. Now. Ah, le nto yobuNkulunkulu ihlale kuwe. YoNkulunkulu. Athi hlalani kini ngihlala kini. Oh. UbuNkulunkulu makungafikelwanga. Oh. Uyachitheka. Oh Jesu. Wozani. Vusuka. Wozani. Haleluya. Hallelujah. Sifusani bazalwane. Ugange. Sifusani. Ugange. Uyabona nje kuneyinto ey'ngena wena uphendukanga wena waba nje wena. Yeah. Ufakazi wena wakho. Wawunganjena. Kathi ungenjena wena. Wawungenjena wena. Masibale iminyaka nje before. Wawungenjena. Hayi wena sahlangana ungenjena. wena. Wawungenjena. Hayi wawungenjena phela wena. Woza sivuse ugange. Wawungenjena wena. Wawungenjena. Zivalaphi lezi zinto? Zisho ukuphekela. Kwakhange uma ukhanga ingasakho kukhana yonke into. Into. Oh. Upheke sikuyona. Eh madoda. Oh. Khuphula udonga baqondana nobani? Nawe. Haleluya. Abantu ayisekho into okwazi ukuyiphila konke kuyangenela. Usu awukwadavuza siyathafuza. Umangale umbuko umzalwane ushaka ushalaza uthi kodwa ngeke ngimuzwe nje ethi shafa mashalashala. Kanti lo shafa mashalashala Ugange lula. akaxoxi. Uthi ugange. Awukodwa bazalwane. Awu bangcwele. Phela umuntu umoya. Umuntu umoya. Ngithini? Umuntu umoya. Okuya lo muntu uma umamukele uyaxoxa Uyaxoxa. nabangani. Haleluya. Ngiye ngithi mangibona umzane egqoke noma yini, inoma yini. Inoma yini bazalwane. Haleluya. Bese icaca into ukuthi akahambanga nongene kuye yesitolo. Angiphindi. Akayanga nalo omamukele ngesikhathi ayesitolo. Ngoba uma bebehamba bobabili nomuntu umoya ebezomhlukanisela ukuthi lento igqokwa aningicike lento amen anobonanga ngalapho igqokwa abantu abangekho kuleli altar lengikulona inhle kodwa inhlele laba bakwelinye i-altar awubazalwane phela asinalo i-altar elilodwa nabantu bonke anithi amen bazalwane noma kuthiwa siyakholwa bazalwane kodwa sihlukaniswa ama-altar ingakho kuyingozi ukukopela izinto ngoba uzokopela kumuntu onelinye ungathi uyedwa umuntu omzwayo uzoyithanda uyihalele kanti lo muntu ulawulwe i-altari lakhe ukuthi akahambe nqunu Oh yeah. nawe usuzohamba nqunu la endlini Hey. Hayibo. Size Nkosi. Hello abantu abasha. Eh madoda. Awu sanibona phela. Yebo. Sanibona. Uyabona bazalwane, make kwalunga la ngaphakathi, siyovele sihambele nje singasho lutho ngaphandle. Kube khona abathi, yazi ngifisa ukuzokhonza nani. Haleluya. Ngifuna ukuzokwenza njani? UbuNkulunkulu uhlezi kuwe, umbamba ungakasho lutho, ngoba uNkulunkulu unesihlalo kuwe. Zolokhaya bafethu, asivele sifundeke izwi lenkosi. Ngizwe ngathi niyangilahlekela. Nikuphi nendawo manje? Oh Jesu. Ngathi senodlula eplangweni. Oh Jesu. Haleluya. Haleluya. Zolokhaya. Haleluya. Ake sivele sifunde izwi lenkosi. Ah, kodwa abafowethu. Haleluya. Amen. Haleluya. Ake sifunde Izenzo, bazalwane. Izenzo. U20 verse 80. Omunye avule u11 6 verse 9. Hallelujah. Ngiya kuthanda moyo ngcwele, moyo ngcwele, moyo ngcwele, moyo. Kudinga, ngiyakudinga. Moyo ngcwele. Moyo ngcwele. Moyo ngcwele. Ngiyakuthanda. Afundo setholile. Haleluya. Verse 8. Kwakukhona izibane eziningi ekamelweni ephezulu esasibuthene kulo. Verse 9. Kwakuhlezi efasiteleni insizwa ethile, igama layo lingu uEvitiku, eyazunywa ngubuthongo obunzima. UPawuli eshumayela isikhathi eside, isiyahlulwe ngubuthongo, yawa phansi isuka esitezi sesithathu, yathathwa isifile. Awuthandaze nontombi. UnguNkulunkulu wethu, Jesus. Ungubaba wethu. Oh, Jesus. UnguNkulunkulu wethu, uyinkosi yethu, Baba wethu ongcwele. Nali izwi lakho, Nkulunkulu wethu onamandla wonke, elaprofethwa emandulo, athi namanje liseyilo. Nkulunkulu wethu onamandla wonke, wathi nguwena izolo, nguwena namhlanje, nguwena naphakade. Uthe izwi lakho liphilile, wathi lilungele ukufundisa, wathi lilungele ukuqondisa, wathi lilungele, liphilile. Nkulunkulu wethu onamandla wonke, sakhe ngalo, siqinise ngalo, egameni likaJesu inkosi yethu, amen. Awungehlise. Waze wendosa. Hayi, ngisho njengoDavid leza ziyinani. Hallelujah! Washu Jesu wathi sohlangana laphalile. Hallelujah! Jesus! Mina bazalwane ngahlabelela nezalukazi. Angimfuni umuntu akuba no 1 minute njengakangeni. 2 minutes engakangeni eculweni eliqalwayo. Yesu! Jesu! Wathi sohlangana. Hayi kodwa manje. Hawu madoda. Uyasabela. Wesu. Nasi simanga. Amen. Uyashumayela uMpostoli Paul. Wembula izinto zasekhaya. Nani? Uletha ubuhle bandleni. Awubantu abafowethu. Bahleze ekamelweni eliphezulu. Aloke ivesi. Asho ivesi ke manje. Awubantu abafana. Awubantu abafowethu. Hallelujah. Kudiliswa into zasekhaya. Oya, Zilethwa kubazalwane. oya, Kuno-Efithiko. Insizwa. haleluya. Awusiphi insizwa? Hallelujah. Into eyehlala u-Efithiko bazalwane. Ukuthi kuthi kuhlaziwe etafuleni lokudla. Yena ahlale ewindini. Ya, Zulukhaya. haleluya. Haleluya. Wahlala endaweni ongakaze uziphe yokuhlala. Kuyakhonzwa yena uhlale ewindini. Awu, Amen. Kwenzakalani bazalwane? Angithi mawuhlaze ewindini, ya, uyabona ngaphandle. Uyabona ngaphakathi. Akangikhulume. Umuntu ohlala ewindini nangaphandle uyabona. Oh, nangaphakathi angibizwa mina. Mawuthi ahlala ewindini, uyibamba zombili. Inkonzo yangaphandle, eyangaphakathi. awu Jesu. No. Kuyashumayelwa wena uhleze windini. Kulezi nsuku bafowethu sikhathazwa amakholwa ahleze windini. Ayathanda ngaphakathi. Ayathanda nangaphandle. Ubona ngoba ethe ngaphakathi ebentshontsha into zangaphandle. Iwithi! Hleze windini. Umoya wewindi. Haleluya. Umuntu bazalo hleze ewindini. Akakwazi ukuthola umsoco unjengoba unjalo wezinto zangaphakathi because uthe hlezi ebebuka ngaphandle wabazalwane. Why uEvithi uma wayefocuse ngaphakathi, wayengawelanga ngaphakathi? Wena la ugxile ngakhona. Ngiyabuza bazalwane, lento yokuwela ngaphandle isho ukuthi noma ephakathi kodwa wayemningi ngaphandle. Uyasabela wawela la emningi ngakhona. Zulukhaya wawela la emningi ngoba ingakho sandela wohlobo babhishobhi ozozothi manje baba unobrother hlangane naye eShoprite brother ya yena ubrother uthe ubrother yena ubrother uthe angenza konke baba okushoyo. Ayibongwe bazalwane. IBhayibheli lami lithe kuRuthe lathi khothoza kulensimbi ungawabuka amanye amasimo ngoba womile cala amanzi insizwa ngizala ikhaya ngoba sona yaliwa. Hayi bo. Funani eShoprite? Funani eShoprite? Funani koBoxer? Hayi bo Jesu. Uthatha ugodo lala abankankani ulande nalo. Awusuluzwa ibonkolo umemeze thina. Wamshapha ugodo. Mshapha ugodo. Hayi bo. Siyakhala manje. Mshapha ugodo. Mshapha ugodo. Ugodo lwase. Awu wena wenzela umusa wena. Wena ubizwe ngenqebo. Ezakhe izinto izofanelana. Noma ikhwelo enganakekanga kodwa khothoza. Awu khothoza la. Hayi. Esiyaqandula manje. Ukuthi nje laphayana eSunday by Grace inkinga yakhona oh brother bayashoda. Thina sibaningi thina. Sibaningi shem thina. Kodwa mubuka nje. Mubuka nje. Ngoba noNtuli engangithembile uzongithatha. Awu kodwa Jesu. Awu. Jesu. Nontuli usathathwa. Futhi nje ngiyabona noCele uzothathwa nje. Qinisa. Yasabela! Wezulu yasabeka. Asiyi kwamanye amasimu. Sikhothoza la ekhaya. Bakade awu. Makukuhle Nkosini. Asilale singashadanga. Awu madoda. Asiyi kwalapho ukhothona ibonkolo. Ukhothona ibonkolo. Asilandi ingozi. Siqala imithandazo engenasidingo. Landa ugodo. Bela. Landa ugodo nje. Wasla. Baningi abantu abaxakeka ngempela sono sixakwa uwena. Awu. Uphumele wona ugodo olala amankankasi. Reportela izinto zami. Inkinga serious. Hayi bo weNkulunkulu. Ziyalinda into yababa uNkulunkulu. Ziyalinda. Uhlale. Oya, awusamba, awukodwa bafethu. Sihlale ngathi asazi lutho nje siyazi. Ziyaningi izinto zikasonini. Sihlale ngathi sisilima, kanti sihlakaniphile. Hayi Ngathi bo. siziwula. Awusuka madoda. Ubona ubhizi nje namawivi, ushintsha amawivi, uyashela. Nkulunkulu. Awubaqinisa. Yabo nje funa ngifike neyelo. Wasophana wansizwa. Bayasingena. Wasenjani hayibo. Awuvusa ugade. Hayibo. Hey, umuntu omholi kulezi nsuku uthwele kanzima. Awu kodwa. Ayibona thina bazalwane sasiho Mercedes. Oya. Into shaya isikhifa liye phambili. Oya. Alibonge igama likaJesu. Hayi umuntu omusha ophushwayo. Lapho. Ntontonto. Ntontonto. Sicimile lento iyavutha namhlanje. Awu. Sicimile ngaphambi kwasasa. Hayi bo! Hlala galopha la. Hayibo. Awu. Khona lapho. Njengoba bethi imfivilithi nje yashengawini. Ngithe mangilele nje ebusuku. Ngabona ngathi ngiyashada ba. Amadimoni ayakubona ukuthi uhlala wiphi. Ayaza letha amaphupha akushade engekho. Hey madoda. Ngoba uhlala windini wena. Bayaziwa abahlala enkosini. Wena uhlala windini usathane oletha into zewindi. Ya. Bonke igama likaJesu. Awu Jesu. Uyabona ke brother ngoba hey ave straight ubaba phakathi. Cela nje uthi ufike ufake okikbhoboza. Hey zami into yakhe. Eh ube formal bandla, ube formal. Ube formal. Hayibo. Uzama ugodola. Uyalungisela ipackage yakho. Ube formal. Mawufika nje phambili wathi nje inhliziyweni mayingakhathazeki. Kholwana. Sethu. Wabantu abasha, Ulungisa ugodo lakhe. wabantu abasha. Zokuqala into zewethu. Ey. Wasondela ubabuza abaphumayo. Bayolanda ugodo ehlathini. Sekalumi bonkolo mntaka baba. Akunawo. Obabuza usondela ubuza. Haleluya. Bawutshethe ihlala ntombi. Hey. Uze wamukelisa into yasezulwini. Awu ngoba uma umniko ubaba usomandla. Noma ngabe unamehlo abomvu njengakakanda ulayithe ebusuku. Kodwa uma umnikeze ubaba. Awu ngisho uma umnikwe ezulwini. Awunikwe ezulwini. Unikwe ekhaya. Awunikwe ezulwini. Awu Jesu. Uyogcina ukukholwa kwakho. Oya. Ngeke uphele. Haleluya. Hallelujah. Siyakuzwa ukufakaza ngobufakazi obusha njalo. Ya. Kanti izulu lihlalele ukuthi noma engathi kubanda kabubeki kodwa izulu limukile. Oya. Hayi abayizwa leyo. Haleluya. Hawu madoda. Ngiyayibona le yenu. Webaba lothe asihlangane ngifuna. Konje u status sakhe imoto yakhe mhlambe usekumaphi amazinga. Funa amazinga. Amazinga maleveli. Maleveli. Iliphi izinga cause angizwani nomuntu nje. Yeah, Hey Nkosi. standard sami. Standard sami. Hamba nga. Phakeme. Uphakeme. Uphakeme. Yo. Uzonikwa into eyokwehlisa. Sihlangane nawe uneke izandla ukhuluma wedwa. Emoto ayibongwe bo. Awusakubona bafowethu. Zule sabela. Ngcwele. Oh Jesu. Asidlule abazalwane sele yesibili. Lingashoni ilanga bafana bakwethu. Sizovusa indonga. Umuntu ozohamba lana ahambe egcwele into yokuthi angifisi ukuphinde ngibe ulosibongile benguyena. Angifisi ukuphinde ngihlale ewindini. Imini impela wehleze ewindini. Sifunde bazalwane ngihlale phansi. Zolokhaya. Ushilo uNdosi. Le nto yefoni le akuyona into yokuthenjwa le. Uthi uyalandela ivesi ibisivezela abanye abantu. Hallelujah. Amen. uLevi chapter 6 verse 9. Ngizokhuluma ngesihloko ke. Hayi. Esichitha wonke umuntu uyabona bazalwane ayikho into ehlula abantu abasindisiwe njengokugqoka. Envumo amen. Ayikho bazalwane okuthola abangcwele. Uyabona bazalwane njengoba mina ngiyisiyoni nje. Angisho ngoba ibandla lami mina ngini? Isiyoni mina. Isikholwa umukholwa imisebenzi yabonakala umukholwa wena mukholwa imisebenzi yabonakala. Haleluya. Sifunde bazalwane egameni likaJesu. Verse 9. Ya. Yala uAron. Yala bani? U-Aaron umpriest angithi. Kuthiwa akayalwe ewumpriest kodwa kenziwe njani? Ake uphinde lapha kenziwe njani? Yala. Ngoba umuntu bazalwane ophethe lento kumele ayalwe. Noma nganentshebe eshaya emadolweni akayalwe. Noma nganokholo lobomvu akayalwe. Hallelujah. Madoda. Yalu yalu Aaron. Yala uAron. Ya. Namadodana akhe. Oh, kuyalwa nobani futhi? Angenapha amadodana ngoba imini engiphiwe. Haleluya. Oh, Jesu. Phethe umsebenzi. Angenapha manje amadodana ami manje. Yalu Aloni namadodana akhe. Uthi Nina ningamadodana ka ningamadodana namadodakazi kaBishop nina. Hallelujah. Ngicela ukusho njalo. Ningamadodana namadodakazi kabani? Oh Jesu. Akabani? Akababa uBishop phakathi. Yala uAron bese uyala namadodana akhe. Namadodana akhe. Oh. Uthi Bese uthi ke nanku umthetho nanku umthetho. weminikelo yokushiswa. Lo mthetho nansi indlela yokukhonza kuleli altar. Awubafowethu, unikwe indlela yokukhonza la. Akakakhonzi ngendlela ajwayele ngayo nendlela akabona khonza ngayo kwendawo, kodwa unikwa umyalo wokukhonza kuleli altar. Ya. Nanku umthetho Nanku umthetho. weminikelo yokushiswa. Umnikelo yokushiswa. Umnikelo wokushiswa uyohlala eziko Uhlala eziko. le-altare. Awungahlali ngaphandle, uhlala eziko. Ya. Eziko le-altare. Oh. Ubusuku bonke. Ubusuku bonke uhlele e-altare lomlilo. Kuze kuse. Kuze kuse qhubeka. Umlilo we-altare. Umlilo we-altare. Uhlale kulo. Uhlale kulo. Uvutha njalo. Uhlale uvutha njalo. Uvutha njalo. Awungacimi umlilo. Uvutha njalo. Haleluya. Umlilo. Siphathela abaprofethi nabapastor obantu abami. Oh, bantu. Haleluya. Umlilo. We-altare. We-altari. Uhlale kulo. Awuhlale kulona. Uvuthe njalo. Ufuthelani bazalwane? Ufuthela ukuthi uma kuphela umuntu ngomnyango bafowethu engena nemikhuba yakhe. Haleluya! Uyesu. Wangena neprofeti ayikabuyele emuva. Eh madoda. Uyabona uma ubasiwe bazalwane. Mawubasiwe. Uma ubasiwe. Uma ubasiwe. Bangena bebabili. Ahlukane phakathi. Akho ngiyasala nento yakho. Sengiyahamba. Abaphilile. Bahlabana hlukanisa. Hayi madoda. Kubasiwe. Basiwe. Yini eyenza abantu bahlale nento zabo? Badle altar. Kucima umlilo. Badle altar. Wandidayela uJesu. Kwacima umlilo. Kuma indoda ngezoshintsha indlela zokukhonza la. Yabona abantu abamanje goqo goqo goqo. Yabona ke manje. Cela sifake ama-Roger Brown. Oh, Angifuni ukuthi nibizwe ngokuthi naba ningekho esitayeleni. Standard. Funa makuthiwa ingane kababa. Kucace ingane. Ah! Kuyayiwa! Hayibo. Kwenzenjani kanti? Yayingenjena lento. Yayingenjena le. Yayingenjena lento. awu. Yayingenjena lento. Yazi Nje. Yayingenjena le nkonzo. Awu, Uyazi ufakazi. Ngabe uyiyekaphi isono ukuba yayinje? Siyayazi le nkonzo. Hey madoda kuyafiwa. Verse 9. Yala Yala. uAron Ya. namadodana akhe uthi Mshanakhe. naku umthetho womnikelo. Beqhubeka ngifuna ufike ebhulukweni mina. Hawu. Verse 10. Ya. Umpristi Umpristi. uyakwembatha isambatho selineni Ya. afake nebhulukwe lakhe Oh. Ya. nelineni emzimbeni wakhe Ehe. asuse umlotha womlilo Ehe. oshisa umnikelo wokushiswa e-altare. Akakhumule eza. Hallelujah. Athi nifikele lapha. Akakhumule kababa. Eza. Akazi into ashumayelayo. Akakhumule zakhe. Oh, Smala. Ukuze akhonke ezokhuluma. Oya, Azokhuluma. oya. Hayi madoda. Uma lento sesibambile. Sikhumule zethu. Khona ezokhuluma. Khona ezisifanelayo. Khona engasifaneli. Oya. Because thina Hayi madoda. singabamemezeli. Oh, Singabakhulumeli. hayi mama. Sigqoke ezokhuluma. Ezokhuluma. Khona ezokhuluma. Khuluma moya. Hawu madoda. Sithanda Noma uthanda. esinomkhawa oqalala. Oya. Hayi madoda. WaNkulunkulu. Ngoba uyasithanda. Oh Jesu. Usiyekela ukuthi akusona. Oh, Hayi. Siqualify kwi-altari. Hayi madoda. Uyakhuluma phezulu. Uzokhuluma kwi-altari. Uyakhokiswa ezokhuluma. WaNkulunkulu. WaNkulunkulu. Noma ngabe uyayithanda le church of flower. Hawu. WaNkulunkulu. yilo, yilo. Kwaphumula kukele. Kuyanjalo. Angikwazi ukuma kwi-altari. Ufike kanti sesonani. Ingephi bazalwane? Ake ningiphenduleni ke namhlanje. Ingephi? Oh, niyalazi kanti ukuthi likinini? Ngoba uJehova uhlala kini. Pho uma uchitha ufulawu uchitha kwelibaba. Lo mqhewu ogcina ezantsi kwezinqa elaba ke li-altari onibulelayo. Hayi. Unela ba? Ukubonga. Akhonze kabuhlungu la madoda alandwe kanzima bayazi abaphakathi belala ulala uqhuba amakhazi udliwa amazenze emzi yabantu uyolanda la madoda uqhamuka nomkhawu wakho onganasitayela uzowisa la madoda. Isinkanuko. WaNkulunkulu. Uvusa ingane. Ugqoka ugqoka stabak akho enkonzo stabak out. Amabhuluku amancane abambayo aveza amanani. Woza baba. Hayi bo, woza baba. Umile. Umile la. Siya. WeNkulunkulu. Wesabeka. Laba bahlezi ngala awasakubona fanele udumo because amanani onke abawabona onke amanani wabukhulu wabuncane sebengaya makhanda. WeNkulunkulu. Sayizi. U-ameni bavuma bamgwinye bakhophoze bethi Awu. Because kuthiwa isono sabo sisemehlweni, siyabalanda sithabeze ngaphakathi, niyabakhipha amanani. Lezi nhleke enigqokayo zafika nosathane efuna uzodestroy ibandla. Amabhuluko ngathi umuntu ubhandishiwe, uphume esibhedlela uphumile. Awu Jesu. Siyaqandula namhlanje. Siyaqandula. Bandishe, bandishe. Siyaqandula namhlanje. Bandishe ebhulukwe. Umile la. Siyaqandula. Oh no. Hayi bona. Amanani. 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 Awu. Oh. Hayi bo. Oh. Amanani. Awu amanani. Awu amanani. Jesus. Nimtshele uAroni ukuthi nasezokwenza le nkonzo akalikhumule lakhe ibhulukwe agqoke leli. Hayi Jesu. Elokhuluma. Hayi bo. Tshela umakhe asikhumuleni makhe. Hayi. Tshela umakhelwane asikhumule. Jesu. Hayi makhe asambe sokhumula. Hayi ukuze sikhonze kahle. Asingawisi abafowethu. Asingawisi odadewethu. Bazoze bawe ekamelweni eliphezulu ngenxa yokuthi lo muntu Uyakhala. uyaliwe kodwa kezwa. WeNkulunkulu. Emthonjeni owodwa kuphuma amanzi amabili. Uyabalanda ngomlomo, uyabakhipha ngamanani. Lawa avelayo. Shumayela. Shumayela. WeNkulunkulu. Awu. Uyabona abantu abasindisiwe. Masingahamba nje siyolungisa indaba yokugqoka. Yes. Ave nibahle nina nishumayeli futhi nje hayi cha thuka. Ingelapha. Ulalele kuze. Akuzwakali. Awu. Ema. Hey. Niyezwa ni bafowethu? Eh, omadoda. Thina singabamemezeli bombuso. Amen. Hallelujah. Uma samba uzoba nje ngizomthola ozala sisi. Oza, oza, oza. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngizolinganisa ngawe kakuwena ngithi. Hey madoda. Zulu khaya. Siyahamba bazalwane sigcwele into yokumemezela emzini yabantu. Hallelujah. Sona phansi le ngakithi emhlahlane. Emphisi. Niyezwa bazalwane? Awu. Emphisi ngakithi ke gcwele iy'ngoma zamaNazaretha. Zulu khaya. Lezi ngawona kamaNazaretha nje abafazi. Yini bazalwane? Abafazi. Abafazi ngogama likaJesu. Sengiqhamuka ke sizomemezela la emzini yabantu. Nango mama mfundisi. Glory to Jesus. Umama ubani lo? Mfundisi. Ugqoke isingaka selatha mfundisi. Ugqoke isingaka. Umama umfundisi singaka njalo futhi nomqhoko waso futhi nawo ukhuphukile. Ufake inkophe. Ufake lezi nwele zokutshelekwa. Restoration. Nje bomvu. Zulukhaya. Gqoke ingubo yakhe eveza amakhwapha. Umrev, mama umreva. Mama umrev. Sizomemezela uJesu. Angithi. Haleluya. Ilo bafa. La kule ndawo omama bakhona kule ndawo abakhokheli iZayoni lishaya ijoyini yazo ezikhahlelayo mayihamba. Kunamakhosikazi amaNazaretha alikhahlela ihiya meha. Khona noqwembeke ngaphansi ngeke ubone ngale. Awu. Soze uyibone lonto. Khona uqwembe. Khona uqwembe ngaphansi. Awukwazi ukuthi emile ubone Kranskop. Sengifika nalona kugqoka ingubo. Lezi ngubo enigqokayo ethi sama enamaflawa nepitikoti eligcina la. Sekungathi wena umfuni isipoki siselwe. Masifika lana osami sizamemezela uJesu, sizamemezela uJesu, Jesu. Tsutsu nje sikaJesu, Jesu nje ngathi. Na indoda le ekhaya ihlezi iphethe sakhe lapha phansi kwesihlahla. Ibuze batheni labo? Buza umnumzane. Hayi laba nesiza siza nesiza osho ukuthi uJesu. uJesu uJesu uyasindisa. Ivele ithi nje othi kolosha bangena la ekhaya bheka. Ngathi iwisa. Hallelujah. Cha baba, cha baba kuthiwa sothula ukuthi athi hey. Uma lento eniyiphethe izoshintsha umfazi wami abe nje. Yo. Hambani nayo. Yo. WeNkulunkulu. Webazalwane. WeNkulunkulu. Abantu kuze kube ngathi ivangeli enye ivangeli mina ivangeli akalifuni cha wena uyinkinga. Kube ngathi ivangeli liyavukelwa bazalwane. Kanti indlela owenza ngayo iyona wena indlela ogqoka ngayo indlela owenza ngayo izinto wena olihlaselayo lihlaselwa uwe kuqala abantu abangakholwa bengakasho lutho. Ivangeli olamukela uyalivikela. Phansi maloko. Alibonge igama likaJesu. Jesu. Ivangeli olamukela ulenze njani? Uyavikela. Uyalivikela indlela ogqoka ngayo, indlela okhuluma ngayo, indlela ohamba ngayo, vikela ivangeli. Alingathukwa ngoba ubudedengu. Nakini uthatha uphenduke wedwa umuntu omusha. Noma ngithi nje abalifuni noma balibone kanti unenkani uyagoloza noma uthunwa wenzi kahle. Awulivezi. Njengoba kade kukhulunywa la ngilalele. Haleluya. Ukuthobeka. Amen. Awu Jesu. Ngibuya kamhlaba elingayo bazalwane. Alibonge igama likaJesu. Hawu ngiyabuka nje ngithi mina hawu abantu balana wonke umuntu walami ekhuluma uyaguqa. Yezwa bazalwane? Hawu kusala uJesu ukuthi hawu kodwa uJesu ngabe sangena inhlonipho engaka. Lapho yabazalwane wonke umuntu uyaguqa nomdala uzobe namahloni. Ayibongwe. Awu Jesu. Uzobe namahloni alibonge igama likaJesu. Ayibongwe. Ngathi mina uye kanini ezakithi ayibongwe Bishop. Ikhukhula. Hey. Hayi Bishop siyaphila. Ayikho into isayini yokuthi nokho ke noma ngingasaguqanga ngamadolo kodwa lo muntu engikhuluma naye indlela yokwenza. Haleluya. Sanibona. Kuyaguqwa bazana kuyaguqwa. Ngize ngizwe ukuthi sukuma phela awu sukuma. Yaguqwa nje. Abangakholwa angisho abazalwane. Ngithi abangakusho ukuthi nje umoya wakhona uthi nje uma ukhuluma nomuntu othile. Haleluya. Awungasho athi awungeke ilunge ezalamaphumulo la. Inyamazane. Ha, seyifaka amaqops azo. Baba uBishop iguqa ngisho etafuleni. Etafuleni. Etafuleni mzalwane, etafuleni. Kusetafuleni pha. Hayi uphonda akazi aka into nje ithi angikwazi ukuzobeka umuntu ohloniphekile ngingakuqala. Mina selingangithela manje ngithela. Siyafunda bazalwane. Uyabona ukuthi hawu uma ngingangena uJesu lana. Ayi. Awu lo muntu alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Nikhona bafethu. Inkosi omasibusiso ufuna ukuzwi layo. Haleluya. Ngiyanithanda bazalwane ngothando lukaKristu Jesu. Kusenhliziyweni yami bafethu. Haleluya. Okoba nami ngingaliwa. Hey bafethu sesihlezi ngelinye ilanga esihlalweni alibonke amali kaJesu. Haleluya ngabikho salele ngaphandle ngoba enenhliziyo embili engakhulwayo engazamukeli lezi zinto. Ngoba njengoba kukhulunywa nje khona nje isitha esichilizayo bazalwane esichiliza esingafuni ukuba lezi zinto uzigcine ngoba ziya isitha siyazi ukuthi uma ungayibamba lezi zinto khona lazikisa khona. Haleluya. Fisa bazalwane mhlabela lo mhlabeleli egameni lika Jesu siphakame sime ngenyawo kancane. Haleluya. Zulukhaya. Haleluya. Kodwa Jesu akazange asho lutho wavele wamthatha Umusa wakhe awukodwa Jesu akazange asho lutho. Jesu Sengiyathandaza bazalwane. Uma kunomuntu Manda. othi ngihleze ewindini. Oh Jesu. Haleluya. Abantu bazi ukuthi ngiyakhonza. Ngiyakhonza Sunday by grace. Haleluya. Kodwa inkinga yami ngihleze ewindini. Haleluya. Okanye kangikho kwakuba khona ngaphandle. Alibonge igama likaJesu. Maye khona umuntu othi ngidinga uJesu. Oh Jesu. Othi ngidinga uJesu. Oh Jesu. Ngizamile ngokwami. Oh Jesu. Bengazama ukuyilungisa ukuba ngiqonde. Kodwa kwenzeke. Holy divine. Haleluya. Maye khona umuntu. Haleluya. Ngikutshela ukuthi ukhona ebhukwini lebani, angeke kukusebenzele kodwa into ezokusebenzela ukubuza uzokhumule zakho ukuze ugqoke lezo zoyalelwa zona. Haleluya! Mayekhona umuntu onjalo angagijimeze ngaphambili, sesiyathandaza egameni likaJesu. Kodwa Jesu Iyahlupha ke leyo kubuka emnyango, ubuka eceleni, kanti inkinga ibhekene nawe wena lo muntu ongayo ezulwini. Haleluya! Njengoba useduze kwakho indaba imhambela kahle, laseduze kwakho into zakhe ilungile, indaba inawe, bese ubuka emnyango. Wavele wamthatha, wavele wamthatha, wamsala. Ngegama likaJesu.